Suseke umsindo ividiyo insizwa ethi 100,000 uKhuzani akawubuyisele emuva. Mlalelo wami kuphi nakuphi lapho khona lo mbuso njengamanje ngikubingelela ukubingelela yena ke uMathindo wacebo intombi zomqomela amehla kabanye bayaqomela imali ethi wazi ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothanza kulungile njengamanje pressa usubscribe button share uphinde comment ukhuluna konke uma usubscribe ayikumela kuhamba so senze ube wena oqala uthola notification mase kufakele video yami phambili ungakhohlwa upress button la like lapho khona ke khona uzothola i-special notification enganiza kwethu njengoba ku TikTok wonke umuntu eyihlukanisela ngendlela athanda ngayo noma bekhuluma ngendlela abathanda ngayo. Qhamukile enye insizwa yathi cha mawukuthi lento ekuyona sisabalele njengamanje ukuthi uSbongi Ngcobo ube nolwazi noma ke bekunokugwazelana phakathi kwakhe noKhuzani uMpompongose uyena ohlukanisa unyaka ingoma ethi umjololo. Cha kuyaphoqa ukuthi kushuthi ke u100,000 lo kade uyolanda uyena ke uMpompongose lapha ke uKhozi FM fanele ke ubuyele emuva kumnikazi wawo njengoba ke uzokhumbula ukuthi 100,000 kwakuwumnikazi wamathole wayexhasile lapha ke uKhozi FM. uKhozi okucaca khona ukuthi zange luze lukhiphe imali ekuyiyona award ngalo umuntu njengoba ke kusho wathi uKhuzani cha kumele ayibuyisele emuva imali kuphinde kuqalwa kabusha kubhekwe ukuthi ngampela bekweze kanjani ukuthi ke ngampela ugcine ukuyena mawuthi uyadeserve awuthola mawuthi akawudeserve uphinde uhlehliswe unikwe umuntu ofanele kuba umnikezwe ngaleso sikhathi. Kanti zawethu bemningi imbono ukuhlukahlukana kwayo njengoba abantu beyikhulumela ngokuhlukahlukana ngendlela abathanda ngayo. Mina ke ngikucaphunele lokho ekuyikhona engikutholile hayi konke ongenzeka mhlawumbe kwabona wena okuhlukile uyakwazi ukuthi ufike nawo umbono noma ke ukhulume ngombono ngaleso sikhathi lapha ku-comment section. Kana wethu ngaphandle ngokumoshela isikhathi sakho usiya umfokamiyeza lapha ku TikTok insizwa ke ejwayele ukuyihlaziyela nje izinto eziningi ezihlukahlukene kodwa ke ithe ayithuke nje ihlakaze lokhu kwakhe uSbongi Ngcobo nendaba yoKhozi FM njengoba ke ikuveze nokusobala ukuthi ke isithunzi soKhozi sesehlile kanti futhi njengoba ke noSbongi Ngcobo ezolamba ngenxa yakhe ke umculi lapha ke ekuthiwa noma osola ngokuthi wagwaza. So ngane wethu ngaphandle ngokumoshela isikhathi sakho sixhume sihlala kuyona ke ivoice yayo lensizwa iphumela obala ukuthi cha waze wasenkingeni uxoshelwa nje ukuthi awazange ukuthi wecabangele. Angaze ngikhulume ngento engisuke ngayiverifyanga akujwayelekile. Ngeke ngazama imithombo yami ethembekile osukwini sangathola naye encengweni. It fine ke kodwa lama allegations engwabona trend on social media uma ukuthi ayiqiniso 100,000 ubuyiswe lemumva umnikazi wawo lo ufakile bese kulungiswe kahle isimo. Akujwayelekile ke ukuthi uOwen Ndlovu wakwayimisa ingoma yonyaka unyaka wazi wahlukaniswa ngoMashi. This time around bengakazwakala igama la Owen. Uma ukuthi kunabantu abalinyelelwa ama-career abo ngesimo sabantu abathize ngabe kubuhlungu kakhulu ngoba labantu labo ba-implicated empilweni zabo abazama ukuthi balungise babone ukuthi uphiliswa kanjani lo muntu lokusuke ngabe kuthiwa ulimalile noma ukuyi-disciplinary hearings because angeke kusafana nangaphambilini. And ngiyafisa ukuthi kungaveli into noma kungakhulunywa into ebheke phansi noma eseceleni esuke isinobufakazi mhlawumbe noma benkantolo nanoma ngani mhlawumbe esuke icwaningiwe yatholakala ngoba lokho kuyobe kusho ukuthi isiteshi phezulu kuba singathembakali kunje kukhulunywa angayiposta ke video enye ngisho ukuthi isiteshi i-integrate isilahlekile kakhulu ngaso so asathembakele. Ngikhuluma ngendaba yenyanga ukuthi izinyanga zenzani kanjani nje zashiya isiteshi obishini sagcina isiteshi naso siyihlangula ngendlela engayengamukelekile emphakathini. Kodwa uma ukuthi ke kulokhu kuzoba kanjalo kuzoba nzima kakhulu angazi ukuthi ke bayokhokha ngani labo bantu laba basuke benza leyo nto leyo ukuze balungise igama lesiteshi noma kuqonde. Kodwa kwabonakala ke ukuthi izinto njalo zonke lokhu zachazwa ebeningabe ziyajatshulela lokhu zachazwa njalo but ke kuyobonakala abafethu ukuthi kuba kanjani siyoyicela ivuthiwe thina nje kuphela uma ungenayo ishow noma ungenayo mhlawumbe isource noma anything eyenzakalayo
ukuhlala lapho khona kuphela uthula ubuke uthi cha ulinde verification njengami nje ngilinde ukuthi into izibe verified. Ngaze ngabazwela abantu ukuthi into ngabe iqiniso, abantu ababeceliwe bakhokhelwa imali ngababala bebaningi nje njengosithembiso mngoma ukuthi bakwazi uku-advertise, bakwazi ukuphusha i-campaign yonke le. Ngaze ngabazwela-ke uma ngathiwa kunento mhlampe engaba implicated nengoma yonyaka mhlawumbe yawe ngabe yaba i-fraud, ngabazwela for i-dignity yabo. But imali kulungile, imali vele iyadliwa kwenziwani, but kulungile lokho. Kodwa nje for ezinye zezinto kunzima, so icela ivuthiwe.